Bafethu, over 50% of you are watching the channel. Mara, you haven't subscribed. Bafethu, please subscribe. Let's get to 200k subscribers before the season ends. Subscribe. It's free. Welcome to my fans on the TV. It's the Nedbank Cup. CS Galaxy 1, Milford 1. CS Galaxy wins by penalties. I'm joined by Mama Ika Mabanu Puma. Ulinethi ukoko kaNtando Linethi Ntsimi Makakula. Ngemloto ne ngithinsita kalolo. Yes, yena ITS mina yena ngibona. Ngiyakubona. Ndayibona emblem yakho. Yebo Mawuli. Igame ibone kanjani mama? Ya namhlanje uyayizona. Yangamhlanje. Yaza namhlanje ne ngibone kamnandi. Ngendlela ngimthanda ngako benyolala ngoba bengikhathele ngathi namhlanje ithi ngisupport yangikhethi. Yes, support abafana. Yes, because plus table snap endaba ezithizolo eDurban namhlanje savuka sangalali siye ngo5 ekseni mara sazi Tinrita sezala ngoba support abangikhethi. Yes, Niki man of the match. The man of the match. Man of the match. Umahlabe. Awubaza amagama. Angibazi ngibhakajuju. Okay. Let's Kazrik ibhakajuju. Ayidliwanga. Iwenza ibhakajuju. Let's Kazrik ya 120 minutes. Ileyo phakani. Yiyo leyo phakani. Thina mara kabangasekho la. Yiyo leyo phakani. Sendlulile lapho mama. Sesandlula. Kanjani ngoba neliga ngeke uyithathe. Iliga ngeke uyithathe wena. Iliga ithathwa yiSundowns. Noma ngeke uyithathe. Are you sure? Yes. Are you sure nikunamba bani? Jealous le. Nikunamba bani manje? Abathima phezulu ayi2, A1 ishoda nga2 ukuthi but iPirate. Mama lalela. Abaphathi eNedbank bathe mangathathi personal loan eyeNedbank eye 9,000 rand. Uzindonga makangakora ngefinal. Imali ngeya. Uzindonga last ngazi ukore nini. So mangakora ngefinal imali yabani? Angeke babhadale ne1 rand. Azathi. Yangicela ukuyithatha. Hamba ithatha kusasa mama. Azathi. Hamba ithatha kusasa mama. Angiyiteke. Iteke mama, thank you Mawuledi. Thank you Mawuledi. Siyabonga. Kisi guy.